Sanibona thandazami, namhlanje sizokhuluma ngokubhebhana kwasekamerweni okufaka isandla. Ekuqaleni senza ividiyo ekhuluma ngokuthi ningalali ngathi nifile izandla ningamthinti umuntu wesifazane. Ngakhuluma ngokubaleka kwezandla mangabe umuntu wesifazane kuyena okufendayo engaphezulu. So namhlanje ngizokhuluma ngezandla kodwa hhayi ngendlela efanayo. Ukubaleka kwesandla mengabe sisempedeni, nokuthi iziphi indawo kumele uyisebenzise ngayo. Ngifuna ukuyi-enjoya nje le video, yazi guys, ngifuna ukuyi-enjoya. Ngenzile i-English version ngoba ngishilo ukuthi ngizoba nesiZulu ngibe nesingisi. So igama lami nguNontsikelelo Isibongo Ngwakancimalo, ngingowase KZN KwaZulu Natali, but umndeni wami uhlela ngokuhlukahlukana. Ngu-chef ngokokupheka bakithi, ngine-degree. Nginanansi i-award lapha engayiwina ka-Best Motivational Speaker. Anibuzanga ngiyazi kodwa ngicela siqhubekeni ngoba sizokhuluma ngocansi njengoba i-channel kuyi-channel yocansi. Ngicela ukuthi uma ukuthi awaka-subscribe, kunendawo lapha ebhalwe ukuthi subscribe, ngicela uyipresse bese kuba nendawo engathi i-bell iringa la eceleni, upresse kuyona ukuze mangabe ngiposta enye video izovele ikutshela ukuthi nangu uNonsi esefake enye video yomkhuba, ngoba niyawuthanda vele umkhuba kodwa nikwazi ukwenza, ngiyadlala yinonke. But anyway ke thanda zami, ngicela sizofundisana ngesandla. Ayikho into ebaleke njengesandla. Isandla niyakhumbula ukuthi umam Rebecca, guys, ugogo Rebecca, guys, okay, umam Rebecca, uRebecca usemngakanani? uRebecca Malope wenza ingoma ethi isandla siyangibambatha, isandla sithinta imizwa yegazi uyizwe igijima. Yilokho esizokhuluma ngakho ukuthi isandla siyakumbambatha uzwe imizwa yegazi igijima. Yini-ke kwi-relationship wena umuntu wakho awujwayele ukumthinta, wena kwi-relationship ubambelela embedeni mengabe wenza ucansi, wena mangabe egibela ngaphezu kwakho izandla uyayibeka ngoba izandla zibalulekile. You understand? So qala-ke sikhulume ngokokuqala ithanda zami mangabe sibhebhana senza ucansi, kodwa ngikhuluma kakhulu namadoda. Uma uyinsizwa ngicela ukuthi uyilalele lento. Uyabona lento engathi mangabe umuntu wesifazane umromance, anganoma kuzomela ukuthi ngenze ividiyo ehlukile yini ukuthi uqala kephi mangabe uromance, uye kephi mangabe umuntu wesifazane usafuna ukuthi imizwa yakhe ikufune, usafuna ukuthi yabo lonto le angazi ngisizwe ukuromance yini, kodwa ke la ngasikhathi uqabule indawo, niye kukunqena. Guys, nidla kakhulu inyama nophuthu bese nifike embedeni ilibhido seniyozela nikhathele nemkhaba bafethu, aniyeke ukunqena. Mase sifike lapha embedeni uyafika uyamqabula uma ukuthi nisaqabulana. I-relationship mase indala-ke uqabula buye sekubhoda kusaqatshulana. Nami nje i-relationship yami indala bakwethu angazi ukuthi kulo nyaka sikaze siqabulane, anganoma la sithe saqabulana kanye yini, angifuni ukungasho bakwethu khona kuba nzimanyana ukuqabula. But-ke umqalo ukhona. Ake sikhulumeni ngezandla. Makuwukuthi uyamqabula-ke or usamromancer nje, ngenze isibonelo, usafuna ukuthi athi ukushukuma uyamunca amabele, awukuthi wehla ula emqaleni uzokwehla uyokhosa iy'ngono zamabele, ube izandla zakho uyibeke phezu kwezandla zakhe. Uyabo ukanje angithi yena wena ufaka la izandla zakho. Uyabona into leyo? Okokuqala nje ukuthi iweight yakho as indoda iciphizile izandla zami. Uyabona into leyo? Kunalokho nje kokuthi angikwazi ukunyakaza, angikwazi ukwenza lutho, ngiyafuna ukuthinta kodwa ngithinteke. Bese kwenza imizwa yegazi igijima ngoba ne-heat nje yezandla zakho, angazi mina izandla ey'bandayo, but ne-heat nje yezandla zakho zibeke, yabo lokho ukufudumala kwami nokufudumala kwakho kusezandleni kwethu kwenza ukuthi, uyabona into leyo, uze umsunu uthi unqabavula uqabashiya uthi, uyabona into leyo? Hhayi ukuthi-ke usuzobeka izandla zakho bese uyambuka ukuthi uNonsi umsunu uzoqabashiya. Cha, angeke phela ubone emehlweni, fanele kube bhizi ubuqhubeka. Uyehla ubheke ezansi, izandla zakho uyibekile la kuyena. Ake kuthiwa-ke njengamanje uyamfenda-ke ipipi phakathi uyanyakaza, uyabona into leyo? Ipipi, uyabona into leyo? Uyampipilisa, uhamba nale pipi, ngoba ngantshela ukuthi ngingabhalansi ngombhede. Hamba nale pipi, ugijime nale pipi, ugijime uyizwe nawe ukuthi yabo manje inquzo uyayidla. Ngantshela ukuthi uma udla inquzo awulokhu ufenda lo mfendo lo eniwubuka kuma-movie uthi ba. Cha, ushaya kanje uthi nje, yabo ufake phakathi ukhiphe, bese ngathi uyasheshisa, bese ngathi uyalifaka uthi ukuthi kuliyeka umbuko engathi uyaphefumula, uphinde ulikhiphe bese vele uyamshova. Ngale sikhathi ushova kunjalo awumbuka ngithi emehlweni. My brother, it's either uyathinta amabele bhuti wami, noma izandla zakho ngoba sikhuluma ngezandla namhlanje uyibeke phezu kwezandla zakhe. Angithi njengamanje uhlanyiswa ukuthi izandla zakho uyibeke phezu kwakhe,
ubhizi uyamqabulela emqaleni ngezansi nali ipipi liyasho, nali ipipi liyasho, nali ipipi liyasho. Lowo muntu lowo akayindawo. Mayisebenza imali yakho uzoyidla nawe. Makuwukuthi ubenenye indoda uzoyidampa kuleyo zoyinsuku kuzobe kuwu. Niya-understand? So-ke ulele kanje ufake izandla zakho kanje phezu kwakhe. Lento yokuthi kanje bese ubeka izandla kanje. Imnandi leyo nto, iyasichaza sabantu besifazane ukuthi nje angikwazi ukukuthinta. Yabona lento leyo, nali nepipi liyasho ngala ngifuna ukukubhrusha emhlane, kodwa ubrusheke emhlane ngoba ubekise. Wow! Inqanyeliswa ngisho namanje. Okay, ubeke iyangiqhelisa nje. Mangafika ipipi manje ngalihlephula ngilishaya ngilidephuze futhi ngayigibelela mina ngaphezulu. Jesu. Anyway, ke sidlule lapho. Ake size kwelesibili. Ayi bafisa ukuthi niyanqena. Ayi madoda, niyanqena. Khona lento yokuthi mawukuthi ubhekele nina ngendlela enibhora ngayo, ubani wantshela ukuthi mangabe uzomudla ngemuva like idogi mangabe uzoshaya isitayela senja, asishoni kanjalo, kumele ukuthi kube yisembhedeni kuphela. Lo muntu unezinqa ezinkulu, ithanga lingaka, isitho, amadolo kungaka, umbeka lapha embhedeni. Ingakho embhedeni sheshifa uninvest futhi kwimbhede ebizayo. Imbhede ini-investa kuyona ishibhile. Ingakho umbhede wakho uzokhala iy'prinki because njalo nifuna ukudumisisa umuntu la, njalo futhi fanele ngenza ividiyo ehlukile for lokho. Nawe-ke thando zami, uyayibona into yokuthi uthatha intombi yakho nje imile, ufuna nishaya uquick. Lo quick wena nhlale nifuna ukushaya lapha embhedeni njalo kufanele kuze cishe ugesi kuyima nifuna ukushaya uquick. Cha, thatha nje intombi yakho niyimele, umfazi wakho nimile, ulokhu ukhombisa ukuthi uyafuna ngoba phela kufanele kube ngathi uyamdlengula. Usukuthi umuthi nje awudungile, usumuthi nci. Cha, qale nje ukhombisa ukuthi uyamfuna, lokhu amohla kumshaya izinqa, umdlalisa-ke naye lokhethu. Uyabona into leyo, usondela kuyena umnuka la ngemuva, uthi kumqabula kancane umqala. Uyabona into leyo, uthi ukuthi umbuke bese uyamyeka. Yabo, utestaments futhi uyakhombisa ukuthi yazini ngizokudla. Uyabona into leyo, uyamtshengisa ukuthi ngifuna ukushaya into equick. Lokhu uthi kumyeka uzombona lokho sephefumula, sekubonga indlela ukuthi uyakufuna. Lapho-ke sithanda sami usuyambamba nalo udonga angabombhede, umbamba kanje izandla. Uyabona into leyo, angithi umile usumuthi kanje izandla bese umbhendisa kanje. Noma ungayishiya izandla zakhe kanje, uzobona isikhathi esiningi ngeke azazehlisa, uzolinda wena. Bese uma ukuthi ugqoke ingubo uzoqala uphenye ingubo. Mase uyabona ukuthi ingubo isikwi-position e-right ukuthi ngeke iziyehla, bese umuthi kanje, bese uvele uyafaka. Ungayidedeli izandla zibalulekile. Ungazidedeli izandla, bese uvele uyalifaka nje. Uyabona uyalibusheka, ilokhuza nezila uyalibusheka umbambile. Mese uyanyakaza, uyabona uqhubeke. Akudingi ukuthi-ke bese uyitshela ukuthi ukuthi uyilenda de wendlekile usuzomuthi ncike. Cha, akube rough in a right way. Nawe ufile ukuthi cha umlimazi. Hhayi-ke usuzomnkinkishela-ke ingane zabantu zibe nama-bruise. Cha, akudingakali kanjalo. Sehlisa umoya lapho, singadedazeli. Uyathi nje, yabona lento, ubambe ngala isandla, umuthi nje. Uyabona lento leyo, sometimes kungamenza kanje bese uvele uthi ushaya kancane isinqa. Uyabona lento leyo. Ngalesikhathi-ke uma ufuna kube mnandi kakhulu, akuthi ngalesikhathi izandla zakho uyibeke kanje, ubamba ngesandla esisodwa. Kuyamathethaskwa-ke bakwethu. Ubamba ngesandla esisodwa, emva kwalokho esinye isandla sakho usifake ngala ebeleni, umqala wakho, umlomo wakho la emqaleni. Yazi guys, ayikho nzima lento engishoyo. Nangu uwena lo. Okay, ngifuna ukukudemonstrate uwena lo. Izandla zakhe zila, noma izandla zamfazi wakho noma zentombi yakho zila. Uyabeka la isandla ngoba akudingi ukuthi kuze kube uthi ngci ungathi uzohluntula. Cha, naye uya-understand ukuthi ufuna ukubeka. Futhi kuyazenzakalela uzobona bese ubeka isandla esisodwa. Lesi esinye isandla usifake ngala bese kuthi ikhanda lakho limqala lila. La ngezansi into yenzayo, ipipi uyaliphosa nje. Ulokhu uyamfenda nje, uyambhebha nje. Usabusathe uyamfenda. Uyazoyibona into engishoyo. Uzoyibona uma uthanda uyibeke kanje isandla esisodwa usibambe bese ubeka lesi esinye ngale. Lesi esinye isandla usifake kanje, umuthi kanje. Ubhendile ngisuthe kanje. Uzobe kanje. Lapho la ngaye wenzani? Ngoba ubhizi uyabhebha. Ubhizi ubufaka ulithi inhliziyo. Walumbambe kanje uzomuthi ngisho indlela yokhala akazi ukukhala loka ngeke zikhala kanjalo. Ubumnandi nje bukhalisani kanjalo. Abukhalisani nangengozi.
Uma kumnandi uma kumnandi unama-sound owashintshayo engathi ushintsha amagiya, unendlela. Bakithi, nasi-ke esinye. Uma kuwukuthi umbhalansise lapha embhedeni, ngoba niyathanda vele ukwenza iy'mbobo embhedeni, niyathanda ukubhoboza umbhede, niyathanda nje ukuthi kube nemfishimfishi ey'nqabe lapha embhedeni. Uma kuwukuthi umenzele embhedeni, udoniseleke kanjena-ke, isandla esisodwa ubhalanse ngaso, thatha lesi esisodwa usibeke la. Angithi uthe kanje, esisodwa uzobhalansa yena ngaso, umnikazi waso, esinye wena usibeke la. Bafethu imnandi leyo nto. Lapho usibamba usithi, emva kwalokho into oyenzakala ngezansi, ipipi ubhizi uyalishutheka nje, uyalifaka. Kodwa engathi uma kuwukuthi ingalo uyabona ngathi uyibambe wayisi kakhulu, akuthi la ngezansi ulifake kakhulu kodwa slowly. Ungashayi le kakusheshisa ukuthi angithi kunaloku uncomfortable la, but ngezansi kunalento le emenza a-relax-e, emenza ukuthi kujabule inqozi ziyojabula, ngisho inhliziyo, ngisho ekhanda. Ubhizi uyabo ulifaka kanje, isandla sakho usibekela ulithi nje, uyabo le nto le ulithi nje, uyabo. Kuyahlanyisana guys, kuyahlanyisana. Angazi mina ukuthi uba wantshela ukuthi faneke nibe nama-handcuffs kuphela, lento oboshwa ngayo amaphoyisa uma usekamereni, ukuze umuntu ezokwazi ukuthi enjoy, ube creative. Ngoba awudingi ukuthi ayadingakala ukuthi ube nawo, but nawe uyindoda, kwayi wena uyi-handcuff. Wena uyiphoyisa, bamba nje umuntu wakho umuthi la ngemuva, uyiphoyisa. Enye into-ke thana zami, ayikho into engayenza uma ngabe wena usahlala nenza embhedeni. Into ebhorayo nebhorisayo kwi-relationship, futhi ngizonenzela ividiyo ehlukile, ilento yokuthi nibe ne-furniture eyodwa endlini yeni enenzela kuyo, le ebizwa ngombhede. Ayikho into ebhora njengaleyo, ayikho. So-ke thana zami, izandla zibalulekile ngendlela ongayazi. Nayo enye ithiphu yokugcina, umqala. Iningi lethu abantu besifazane siyathanda ukuthinta emqaleni. Noma-ke ungasangijukhanga wangithi, I mean, mina uma ngenza i-tattoo la emqaleni, angisabi, I mean, ngifila kamnandi, angibi nayo lento yokuthi okay, kubuhlungu, because ngiyathanda ukuklinywa, ngiyathanda into ezongibamba umqala angithi, yabona into leyo. Yabo uma ngabe indoda ikubamba izandla ikuthi ngci, uvele ufile ngathi ubhile ngakuyona, uvele ufile ngathi indoda yakho, ufile ngathi ikwenza uthi nawe ube umuntu wayo. Ngisho ngabe kuthiwa besiyidlalela nje, somadlane, asikho ku-relationship, but uma umuntu wesifazane umbhebha ngalolo hlobo, umenza kanjalo, yingakho bagcina laba bakwaziyo sesibalandela. Hawu, akasangifoneli, hawu Sipho kodwa wenzani, uyabona, usuyangikhumbula uSipho, uyamfonela kungenasidingo, usiphushile ukuthi cha, asizukuba kwi-relationship, siyadlana kuphela. But mekudla ukwenza ubhile ngokuyena, ukwenza uyibona ungowakhe, ukwenza owakhe, yabona ingoba uyakubamba akuthi ngci, ufile ukuthi nginendoda, ufile ukuthi, yabona lento engisho ukuthi nani thando zami, izandla zakho nezandla zami ney'ngalo zami akube ndawonye, akube together, bamba uthi ngci. So-ke yabona thando zami, nomqala, umqala uma ngabe ubanja la, uvele uzizwe ngathi uyisifebe sendoda yakho. Angani uma neyizwa into engishoyo, ngesilungu kuye kuthiwa ngenza isifebe sakho embhedeni, ngifuna ukuba isifebe sakho. Sifile kanjalo, kufileka kamnandi ukuthi yingakho sometimes uma ngabe senza ucansi thina abantu besifazane, nje ikhokho ey'fana nami, ngiyalivula nje ngithi, yabona ngivele ngifile good, yabo nje ngifile ukuthi cha, yabo lento le ngiyinto yakho nje, ngiyavula, fanele ngivule ngoba nginomuntu wami. Bafethu, ngini-understand. So-ke nayo le position engishoyo ukubamba kanje, nayo leyo ivele icobana amathambo, ikwenze kube ngathi yakhe iyakuthanda ukuthi ikwenze wayo nje, uyisifebe sayo. Ngengiqede, yazi ngengiqede. So-ke nomqala, khona abantu besifazane abangathandi-ke ukuklinywa, ungahambi uklinywa noba, ngoba nina noklinya size sife. Anginithembi nje nina ukuthi ngingakwazi uklinya, ngingaklinya umuntu azafe. So kulokho komqala, ungathinta umqala uma ngabe ungafuni ukumchokha, uyabona into yokuthi kanje uyadlulisa isandla, uyasihambisa kanje isandla, uthi nje ukumkhumbuza ukuthi ngikhona njalo, yabona into leyo. Noma ungasibeka, ungasamklinyanga, usibeke kodwa ngemuva
Anyway, ningakhohlwa izandla zami ukuthi ukhona umlondo itiye esiliphuzayo 3 times ngosuku. Uthatha nje i-Tipex elilodwa aphuma ebe u4 phakathi, u130 rand. I-Tipex uliphuza ekuseni semini ntambama elilodwa. Likunikeza umdlandla embedeni, ukwazi ukubhebha nje into ezwakalayo, ushaye nama-round abe more. Bese ngiba ne-Congo dust. I-Congo dust uyigcoba phezu kwepipi mawukuthi uyindoda esheshe ichame ukuze uzophuza ukuchama. I-Congo dust uyithenga iwupowder bese uyithimisela ngamanzi noma uyifaka amanzi kancane la esandleni bese uyagcoba eceleni kwembobo yepipi. Mangenile kancane phakathi it's okay, kodwa hayi ukuthi uyayithenga nje vele uyicishe phakathi, cha. Bese uyakhava-ke ngeplastiki noma ukhave ngekhondomu for i-hour or more kukwena, bese uyahamba uyogeza kuyima wenza ucansi. Izokwenza ukuthi ulaste. Ihlala about 3 to 5 days emzimbeni i-Congo dust. Umlondo uhlala about 5 to 7 days emzimbeni wakho. Uma kuwukuthi umlondo awuzwanga kule Tipex lokuqala, ungavuka ngakusasa futhi uphinde ushaye linye i-Tipex. Bese siba nomkhulisa pipi. Uma ungabona ngathi ipipi lakho hayi selinokukhathala, linokubhocobala, linokushrinka, lifuna ukubuyela emuva, 1,200 rand i-enlargement yethu, yona i-herb ikumakapsuli enye isephaketheni. Uyayikhethela ukuthi yiphi oyifunayo, ufuna ukubilisa noma ufuna lesi ready kwikapsuli ehambisana no-oyila wakhona ogcoba umasaji ngawo ipipi. Inamba engitholakala kuyona uma ukuthi uyawafuna eSouth Africa nama-distributor eSouth Africa wonke ama-province. La kwi-comment section I think ukuthi ama-members azogcina ekhona efake inamba zawo, but okwamanje ngizothi kuwe 071 042 6381. Unikhumbule ukuthi le video ngenzeka ukuthi usuyibuka emva kwa5 months, mhlawumbe ama-prices ethu aseshintshile. Ngenzeka ukuthi le video uyibona sekunyaka olandelayo uqale usibuze, ngenzeka ukuthi ama-price azobe seshintshile. Nginakho nokwabantu besifazane, but kuyezwa kwabantu besifazane, I mean kukhona i-Queen's Tea, ikhona impesu nayo yabesifazane ibiza i-price efanayo. Ngeke ngiphuze sometimes nami kuma-video ami bangabe ngihayela ukuthi ngishubise ngezansi. So yeah, ithanda zami, I think ukuthi for now I'm gonna say goodbye my lovers. Mwah, mwah.